uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Angazi noma ngizwakala yini. Ngiyakholwa ukuthi ngizwakala. Ngibingelele ke abazalwane bonke, ngibingelele umama, ngibingelele insizwa Sunday School nentombi nomshayi wethu we-keyboard. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu nomphathi wohlelo ngibingelela. Siyabonga kakhulu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. Namhlanje ngicabanga ukuthi ke ngizoba mfushane kakhulu point nje elilodwa kuphela enginalo, bese ke sizohlala phansi akukuningi khona namhlanje, kodwa ke ngicela ukuthi sivale amehlo sikhulekele inkosi. Baba Thongcwele nalizwi lakho, uthe ulizwi wayekhona, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, konke kwadalwa ngaye, konke kwadalelwa yena. uNkulunkulu othi unamandla, ngiyacela ke ukuthi ukhulume Nkosi njengalokho ushilo kuJeremiya isahluko 1:9 ukuthi Nkosi wafaka amazwi akho emlonyeni kaJeremiya ngoba wayemncane. Nami Nkosi phakathi kwabantu bakho ngingumncinyane, ngingumuntu ongelutho, kodwa Nkosi ngiyacela ukuthi ufake amazwi akho ukuze somandla wena uqobo lwakho ngezwi lakho owadala ngalo izinto udale Nkosi ukuphila okunaphakade esizweni sakho kule nsali Nkosi ozimisele yona nakulezi zikhathi zokugcina. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi ukhulume kithi sonke, angabikho somandla umuntu ozoyidudulela komunye indaba, angabikho ozoyibona indaba ifanele omunye umuntu, kodwa mabe lona lo Nkosi azibuke yena. Nkosi izwi lakho malibe isibuko lithi Nkosi sizibone Nkosi lapho singebahle khona, lapho kumele silungise khona. Siyacela ke Nkosi ukuthi usilungisise ngezwi lakho sibe nokuphila okuphakade. uJesu Kristu uyinkosi. Sizobeka abase-Efesu, incwadi ngokabase-Efesu isahluko 2, siqale lapha kuverse 1 kuya kuverse number 7. Ephesians, the book of Ephesians, or the book to the Ephesians, chapter 2, verses 1 to 7. Sihloko ke sakhona ke sithi abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Kodwa ke isihloko mina engiyiphasona le ndaba ukuthi ukungalaleli kuyabulala. Ukungalaleli kuyabulala. Disobedience leads to death. Ungalaleli kuholela ekufeni. Ake sifunde. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu, enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli, esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo. Ngemvelo sasingabantwana bolaka njengabo abanye, kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo, sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu, kungomusa nisindisiwe. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu, kuze kuthi ezikhathini ezizayo abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina
uKristu Jesu. Inkosi ibusise ukufunda kwezulayo. La sifunde khona kuthiwa uniphilisile nani enanifile. La makuthiwa uniphilisile nani namfile kuchaza ukuthi univusile ekufeni nabe seniba ngabantu abaphilayo kodwa nanifile. Omunye uzobuza ukuthi mina angikakazi ngife selokhu ngaba khona emhlabeni. Yini kuthiwa usiphilisile nathi thina esasifile na? Kunento eyayihlale ingidida ngisakhula uma ngizwa kushunyayelwa kuthiwa sizalelwe esonweni, sizalwe siyizoni. Kwahamba ngahlangana nayo le ndaba ukuthi ngempela lisho kanjalo iBhayibheli, kodwa ngizibuza ukuthi kungasho kanjani ukuthi ngingenzanga lutho ngiyisoni na? Nanzi ingane encane ayazi lutho, nalento eyenzayo ayikwazi ukuthi ibe ne-decision eyenza ngokwayo ukuthi ihlaziye, njengalokhu sizwile esihlokweni noma kuthime inkonzo zabasho ukuthi begin with the end in mind, ukuthi umntwana uyasazi isiphetho sento ayenzayo. Ngikholwa ukuthi akazi yena, ubuka nje ukuthi mangenza nje lokho engikwenzayo kusho ukuthi izinto zizongilungela, kusho ukuthi kuzoba right. Uma ngiscreama ngenza i-tantrum, uma wami uzongilalela enze lento engiyifunayo, ukuthi ke lento engiyifunayo i-right noma i-wrong, kodwa yona ingane ikholelwa yilona. Manje ke wangihlupha ke lo mbuzo ukuthi yindaba ingane ezincane ezingazi lutho kuthiwe zizalelwe esonweni, ngenxa lokho ziyizoni nazo zidinga ukuthi ziphenduke ukuze zibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngase uNkulunkulu wangiphendula ngawona lamavesi noma lamazwi. Kwafika kimi ukuthi ngesikhathi uIsrael amaHebheru eseGibhithe aphenduka izigqila, ngesikhathi eyizigqila lapha eGibhithe for 400 years, kuyacaca lapho ukuthi kunabantwana abaningi abazalwa baphinde bazala abantwana baphinde baba nabazukulu nabo ngokwabo. Bezalelwe kuphi? eGibhithe. eGibhithe babe izigqila, okuwukuthi nalo mncane ozaliwe uzalwe eyisigqila ngoba uzalwe isigqila, uzalelwe eGibhithe, kodwa engesiyena owaseGibhithe ngokwemvelo, kodwa yena engumHebheru, engumuntu okumele kahle kahle ngabe useKhenani, ngabe ubuswa nguNkulunkulu ezweni laseKhenani, kodwa uzithola esebuswa nguFaro ezweni laseGibhithe, okuwukuthi uyisigqila noma ngabe kuthiwa ubengazikhethelanga yena ukuthi abe isigqila, kodwa iqiniso ukuthi uyisigqila. Yikho ngesikhathi uFaro esebona ukuthi maye nangu uIsrael uyakhula and kungaphenduka kube impi enkulu engaketula umbuso waseGibhithe, wayesenquma uFaro ukuthi no, ngcono kubulawe izingane zabafana ezincane ngoba izona ezinembewu, izona ezizokwazi ukuthi mazikhula ziba zindala zibe namandla okuketula umbuso kaFaro, ngoba ayikho inkosi efuna ukuthi kuketulwe umbuso wayo. Kusho ukuthi laba bantu nabo singasho ukuthi babefile noma bezigqila zikaFaro kunoma umbusi wabo kube nguNkulunkulu. Yini ke ngithi umbusi wabo bekufanele kube uNkulunkulu? Ngoba uma ubheka encwadini kaSamuel uzothola lapho abantu bakwaIsrayeli sebebheka izizwe ezaziwomakhelwane bazo ukuthi zinamakhosi, base bathi Samuel, nathi sikhethele inkosi sifane nalezi zizwe, nathi sibe nenkosi ezosihola ukuze sithi noma silwa izimpi sazi ukuthi ubani inkosi yethu. Inkinga yabo bebengaboni ukuthi inkosi yabo kunguNkulunkulu uqobo lwakhe, ngoba ayikho inkosi ekhona emhlabeni ebengenza ukuthi ngokuzungeza kwabo nje izinsuku eziwu7
bese kukhala icilongo bese izindonga zaseJerikho ziyawa. Kodwa abantu bafuna inkosi engenawo lawo mandla, ngoba babheka izwe ukuthi lenzani. Banjalo-ke abantu abafile bayeka into abanayo, bayeke igugu abanalo, bangaboni kodwa bajahe ngamehlo abo kuyobheka izinto ezenzakala ngaphandle, base bazifunde bazibone zizinhle. And bakhona ngempela abazalwane ababona izinto ezenzakala ngaphandle bazibone zizinhle kanti zinokubulala phakathi. Abaningi babo egcineni bafa uma ngaba uNkulunkulu esethuthelele inkosi uSawuli ngenxa yokuthi yonile. Mhlawumbe abanye babo yibo laba kade begijima lapha kuSamuel bethi sikhethele inkosi. Okuwukuthi uNkulunkulu uthi-ke mayikhuluma noSamuel uthi abenqabi wena Samuel njengomprofeti. Abenqabi wena ngoba umuntu ongumprofeti akakhulumi ngokwakhe. Kodwa inkosi iyakwazi ukukhuluma ngokwakhe. Ngoba inkosi, umuntu oyinkosi akusho ukuthi umprofeti. Yebo kwenzeka kuDavid waba ngumprofeti, kodwa akusho ukuthi inkosi ingumprofeti. Kodwa uNkulunkulu wayebeka abaprofeti ukuthi bona babe ngumlomo kaNkulunkulu. uNkulunkulu mayefuna ukuthi isizwe sakhe senze ukuthi nokuthi ubekhuluma kumprofeti bese isizwe sakhe siyakwenza. Kodwa bona mase befuna inkosi bafuna ukureplace. Ngamanye amazwi kufanele ukuthi bafuna ivoti bona. Bazifunele yabo nje inkosi ngokwengqondo zabo. Yikho-ke nezwe lakithi linjena namhlanje ngoba kuthiwa makuvotwe sizikhethele thina ngokwethu uhulumeni. Kanti uma bekhethwe nguNkulunkulu, uNkulunkulu bezosikhethela mhlawumbe lo obezosiholela ekuthaneni isiyezulwini. Manje-ke kuthiwa uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu okhulele eGibhithe ukhule waba isigqila. Umuntu noma ubani, umuntu okhuliswa umuntu onayo naye uyona. Angeke kwenzeke ukuthi angoni ngoba ukhuliswe ngumuntu onayo. Umntwana wenza uhamba ngokwendlela nangohlelo lomzali wakhe. Yikho mase kufika inkosi uJesu ayifikanga ngentando yendoda, ngoba hleze uma wayefike ngentando yendoda wayezokona ngoba wayezobe ethole imbewu eyonayo, imbewu enesono. Kodwa kwabiza ukuthi makufike imbewu kaNkulunkulu, imbewu engenasono ukuze angoni. Ngoba ozelwe inyama uyona ngoba uhamba ngokwenyama. Ngithena ke isihloko sithi ukungalaleli kuyabulala. Ake ngibuyele esihlokweni sethu ke manje. Sithi ukugxila kancane kusona. Ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu wambumba ngomhlabathi. Uyayibona nje necomplexion yethu ukuthi njani ungathatha umhlabathi ubheke necomplexion yakho kuyazicacela nje ukuthi sidalwe ngomhlabathi kahle kahle. So kufakazela izwi ukuthi sidalwe ngenhlabathi. Kukhona kabampofu ngoba vele khona enye inhlabathi eyisibomvu, bekhona inhlabathi emnyama. So iyahlukahlukana inhlabathi kuya ngokuthi kuyiphi indawo. Kodwa egcineni uma uzobheka uyabona ukuthi ngempela ngisho ibala lethu siyinhlabathi. Mangabe umuntu efa lapha noma kufisilwane uyavunda lenhlabathi, kubonakala inhlabathi ijabulela nje ukuthi ithole inhlabathi. uNkulunkulu ke sembumbile umuntu kuyisidumbu into engenzi lutho. Wayese uNkulunkulu ephefumula kumuntu. Umuntu wayeseba ngumphefumulo ophilayo. Ngoba ke uNkulunkulu ungcwele. Lo mphefumulo ophefumula kumuntu uNkulunkulu wawungcwele. Ngaleyo ndlela umuntu ngaleso sikhathi wahamba ngobungcwele. Kodwa uma ubheka lapha kuMateyu 4:4 ithi inkosi uJesu mayiphikisana noSathane noma uSathane mangabe ezoyilinga ethi akaguqule amatshe ngoba phela wayesehlane kwakungekho ukudla lapho. Awenze isinkwa ukuze adle.
uSathane wayeseqala lento owayenze eEden, oyokulinga umuntu ngokudla. Kangaka ungena emkhosini ulingeke ngokudla. Walingeka umuntu ngokudla ukuthi adle emthini okwakunguvunyelwe ukuthi adle kuwona. Nayo inkosi uJesu yayilingwa ngaleso sikhathi ukuthi ayidle kungakabi isikhathi sokuthi kufanele idle. Ngoba ukwenza into kungakabi isikhathi esiright lokho kuyiso. Ukuthi umuntu enze izinto ezenziwe emshadweni engakashadi kuyiso. Ukuthi lezi zinto azizona izono uma uzenza ngesikhathi sazo. Nokudla yaphinde yadla inkosi ngesikhathi sakho kwangabi yisono. So isikhathi siyakhawunta ukuthi lento oyenzayo uyenza ngesikhathi esihle nesifanele phambi kaNkulunkulu. Wafika ke uSathane leso strategy sase-Eden ecabanga ukuthi sisazosebenza. Yathi inkosi uJesu akusona sodwa isinkwa umuntu aphila ngaso. Yathi umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Qaphelani ke lidwebele uwonke. Okuwukuthi akudlula nasicashana sezwi likaNkulunkulu. Okuwukuthi uma kumele mangaba ufunda iBhayibheli unganezezeli ezwini likaNkulunkulu ngoba lo wonke manje usufaka kwakho wena. Ungasusi futhi ngoba uyaphela lo wonke. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma ungaphili ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova ufile uhamba. Yikho la kuthiwa sasifile ngeziphambeko zethu. Umuntu ubulawa ukuthi ngaphakathi kwakhe akekho amazwi kaJehova ngokupheleleyo noma akekho hlobo komuntu. Kusho ukuthi uma ngaba amazwi kaJehova ekhona kumuntu kodwa engaphelele kumuntu lo muntu ufile. Ngesikhathi kumuntu emphefumulela uNkulunkulu ephefumulela umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. Kodwa ngenxa yokuthi izwi lithi akusona sodwa isinkwa esimphilisayo umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. uNkulunkulu ensimini yase-Eden wayesefaka amazwi akhe kumuntu ukuze umuntu akwazi ukuphila ngaphakathi. Wathi uyakudla kuyona yonke imithi ekhona la ensimini ngaphandle komuthi okwazi okuhle nokubi. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayefaka uJesu kubantu ukuze abantu baphile ngoba inkosi uJesu ingulizwi kaNkulunkulu. Uma ubheka lapha kuJohane 1 uqale lokhuze kuverse number 1, ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Akukho okwavela ngaphandle kwakhe, konke kwadalelwa yena. Asesithi inkosi uJesu, mina ngiyindlela, ngiyiqiniso nokuphila. Angithi ulizwi kusho ukuthi uyena ophila. Kusho ukuthi uAdam noEva uma bagcina izwi phakathi kwabo eliphume emlonyeni kaJehova babezophila ngaphakathi. Into eyadala ukufa ukuthi balahla izwi elalifakwe kubo ngaphakathi ngoba umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kokuthi ngaphakathi kwakhe abe nawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova. Wayeseyafika kuSathane, wafika nelakhe izwi elizophambana nezwi likaNkulunkulu. Ngesikhathi umuntu esenza izwi kuba nokuphila kuyena ngoba wenza izwi likaNkulunkulu. Kodwa mayise sehluleka ukwenza izwi likaNkulunkulu kuyacaca ukuthi usesenza izwi lomqambimanga. Ngesikhathi umuntu esenza izwi lomqambimanga, lokho ngoba umqambimanga walahlwa ezulwini, waphonselwa emhlabeni, wenzelwa isihloko, wenzelwa ukufa. uSathane ngaleso sikhathi besefile ehamba ngoba uSathane bese kungekho umoya kaNkulunkulu kuyena, kungekho ubuNkulunkulu kuyena.
Uyabona ke umuntu onoNkulunkulu, umuntu ongumntwana kaNkulunkulu wembethe ingubo emhlophe engabonwa ngamehlo enyama. Le ngubo imhlophe qwa, ukuba mhlophe kwayo kwenziwa ukuthi uwagcinile amazwi kaNkulunkulu. Uma esehluleka ukugcina amazwi kaNkulunkulu, ingubo iyangcola, ingagcina isimbalekela yonke le ngubo asengenayo, esehambaze abantu baze babone ubunqunu bakhe. Bahamba ku-Adam no-Eva behambaze, kodwa ngenxa yokuthi bebembethe ingubo kamoya bebengaboni ngekho amahloni, ngoba ubethe omunye bayibuka omunye ngenxa yokuthi kunomoya ingcwele kubona, kunenkosi uJesu kubona, azibonele inkazimulo kaNkulunkulu. Nomunye bayibuka omunye ubona inkazimulo kaNkulunkulu. Mhlazane yasuka inkazimulo kaNkulunkulu kumuntu ngenxa nje yento eyodwa, ukuthi kulahleke kuphume uJesu othe ungukuphila. Kuphume ukuphila, kanti yona inkosi uJesu ithi iyona engukukhanya kwezwe. Onenkosi uJesu akasoze ahambe kumnyameni. So lokhu kukhanya kwasuka, lobu mhlophe balengubo eyayibembuzwile yasuka. Bathi mabebuka omunye nomunye kwabonakala ukuthi uSibambane uhambaze, sekungena isono kuyena, sephumile inkosi uJesu ayisekho. Nomunye mayebona omunye futhi wabona hey uSibambane uhambaze. Bathi besuka lapho bayozifihla, noma basuka ensimini. Yini basusa ensimini? Ingoba bayazi ukuthi la uNkulunkulu bebehlala behlangana naye, bazibona ukuthi abalungele ukubonwa nguNkulunkulu benqunu. Bazibona ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukubabuka abantu abanqunu, akabafuni uNkulunkulu abantu abanqunu. Abantu abahambaze abakwazi ukuma phambi kaNkulunkulu. Bazibonela bona le ndaba, basuka ensimini bozama izindlela zokuthi bafihle ubunqunu babo. Kodwa ubunqunu babo abufihlekanga phambi kaNkulunkulu, ngoba bebezifihla ngezinto zasezweni, bengasakwazi ukuyifihla ngokwasezulwini. Inkinga lana ukuthi angazi noma bakhala yini kuNkulunkulu sebezibona ukuthi banqunu. Inkinga isekuthaneni, ukuze kubuyiswe ukuphila kubona bekufanele kususwe izwi likaSathane, kungene izwi likaNkulunkulu, ngoba ulizwi uyena othena ngokuphila. Manje inkinga bazombuyisa kanjani ulizwi, ngoba kwasekuqaleni bengafakwanga yibona. Bona bakwazile ukumkhipha, kodwa inkinga ukuthi bazombuyisela kanjani na. Manje bebehamba bengamathuna ngenxa yokuthi izwi bengasenalo. Sebehamba bephathiswe izwi likaSathane. uNkulunkulu enesihawu emthanda umuntu amdalileyo, njengoba sesifundile, wayesenquma ukuthi njengoba babemkhiphile ulizwi phakathi kwabo kwasikubadalela ukufa, lo ongokuphila engasekho phakathi kwabo sekusela ukufa. Wayesebona uNkulunkulu ukuthi kungakuhle ukuthi aphinde amthume ulizwi aze emhlabeni, kodwa bengeke akwazi ukuza ngale mbewu yasemhlabeni. Wafika ulizwi emhlabeni, wahlala phakathi kwabantu engenasono, waba ngumhlatshelo ukuze igazi lakhe malichitheka lihlambulule igazi esiphila kulo. Ayesethi ke, odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Athi uPetrus, singasuka siyephi Nkosi, ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Ithi Nkosi uJesu, nina senihlanjululiwe ngamazwi engiwakhulume kini. Ngobani na? Ngesikhathi awakhuluma iNkosi uJesu amazwi kubantu,
abese eyangena ngoba yena uhlambulukile ngithi abese zohlambulula umuntu ngaphakathi ngoba ungulizwi. Yikho ethi amazwi engiwakhulume kini enze ukuthi nihlanjululwe, ngoba ngiwakhulumile nase niyezwa nawavumela thangene ngaphakathi azonihlambulula. Elamazwi la yiwo la athi uPetru angamazwi okuphila, okukuthi inkosi uJesu uqobo lwayo. Uma ungafundi izwi lenkosi bese lihlala ngaphakathi kwakho, awunakho ukuphila okunaphakade. Kodwa uma ngaba ulizwa izwi kaNkulunkulu, ulidedele lihlale ngaphakathi kwakho lingene, bese ungalivumeli likaSathane, ngoba uNkulunkulu ubaphile abantwana bakhe umoya ongcwele. Kodwa umoya ongcwele akavimbi ukuthi umuntu angune. Umsebenzi kamoya ongcwele ukumkhuza umuntu, amkhumbuze ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni, lento iyamngcolisa umuntu bese ikhipha uNkulunkulu kuyena. Ukungalaleli kuyamngcolisa umuntu bese kwenza ukuthi uNkulunkulu asuke kumuntu, njengalokhu uNkulunkulu asuka kuSawuli inkosi yokuqala ngenxa yokungalaleli. Ngoba mawungalaleli kusho ukuthi lento efakwe uNkulunkulu, lelizwi likaNkulunkulu uyalidelela, uthi linamanga, uthi alinamsebenzi walutho, uthi mina ngeke ngiphile ngalelizwi, ikhona indlela engcono engizophila ngayo. Bese uzithathela enye indlela, udele izwi likaNkulunkulu bese kuba ukufa kuwe, ngoba odale ukuphila uyena lo osumkhiphela ngaphandle manje. Kodwa ke usiphile nathi sasifile ngesiphambeko nangezono zethu ukuthi sivuke. Usiphilisile, usivusile kwabafileyo. Kuthiwa ke enanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngesikhathi ephonse emhlabeni uSathane waba nendlela yakhe azoyibeka ukuthi lelizwe kufanele lihambe ngalendlela. Kodwa masimbonge uNkulunkulu ngoba eJerusalema elisha ngeke besangena uSathane, ngeke kube sabakhona ukulingwa. Kuleliya kwakukhona ukulingwa noma sasikhona isithu uSathane ensimini yase-Edeni, ngoba uNkulunkulu wayebeke kumuntu ukufa nokuphila, bese kuba kumuntu ukuthi uyakudecide yini ukuthi uyakuthatha ukufa noma ukuphila. Yikho namhlanje sishumayela ukuzogcizelela le ndaba yokuthi uNkulunkulu ubekile ukufa nokuphila kumuntu. Kuba kumuntu ukuthi ukhetha ukufa noma ukuphila yini. Kunamaphimbo awu-2, unephimbo eliqhamuka kuNkulunkulu elokuphila, kube nephimbo eliqhamuka kuSathane elingukufa. Kuya ngokuthi umuntu ulalela liphi izwi. Khona abanye baseyipotini manje abalilaleli izwi likaNkulunkulu, abalizwa izwi likaNkulunkulu, ukuthi bahamba ekufeni. Bengengayiveza ke indaba yoqobo ukuthi kuyacaca ukuthi bazibonela bona uAdam noEva ukuthi awuhlale endaweni kaNkulunkulu ungaqokile ungembethe. Khona kabantu la emgwaqweni nabesilisa bahamba bengembethe, befake omajini ababampintshayo, ama-tracksuit abampintshayo, abanye izikete ebampintshayo nezimfushane namabhuluku abampintshayo noma akasabampintshile. Kodwa indlela abagqoke ngayo bahamba benqunu, abanamahloni phambi kwabantu naphambi kaNkulunkulu. Benza ngqo lento engafuneki, enza ukuthi uAdam noEva bancamele ukusuka ensimini, babaleke bambocasha lapho bacasha khona, ngazi babecasha kuphi. Becabanga ukuthi bangamcashela uNkulunkulu. uNkulunkulu akwazi ukumcashela. Bathi bethi bacashe baqedile, uNkulunkulu amemeza, emamemeza balizwa izwi lakhe. Simbonge kuNkulunkulu ukuthi balizwa izwi lakhe, ngoba abanye uyabamemeza kodwa bangalizwa izwi lakhe. Kuthiwa ke nanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi,
lo mbusi amandla akhe angawomkhathi, kanti umbusi oyinkosi uJesu amandla akhe awukuthi umuntu amthathe amse kuBaba ezulwini, ngoba yena uqobo lwakhe uyindlela. Amazwi kaNkulunkulu yiwona ayindlela eya kuBaba ezulwini, ngoba lamazwi avela kuBaba eza kumuntu, bese le channel mayiqhamuka lapha phezulu iza kumuntu. Iyona umuntu mayigcinile le channel kusho ukuthi ugcine le ndlela ayithole ezulwini, iyona akazophindela ngayo ezulwini. Kodwa mangabe uthola le ndlela eqhamuka ezulwini, wena bese uzithathela yakho indlela engayo ezulwini, leyo ndlela ke ayisayi ekuphileni kunaphakade, kodwa indlela yomkhathi, indlela yamandla omkhathi. Uzobona omunye sehlulwa ngamaphupho, amaphupho okudla, ngoba lesi strategy sokudla uSathane usisebenzisile. Wasibona simsebenzele Edeni, namhlanje usasebenzisa ngisho nakubazalwane. Lesi silingo somkhathi noma esokudla, abantwana bakaNkulunkulu uSathane baphuphisa bedla, abaphuphise bephuza, ngoba usafaka lokho kufa akufaka kuAdam noEva. Namhlanje usakufaka, kodwa umbuzo ukuthanini esekuthanini, uwathola uSathane amandla okufaka ukudla ethempelini likaNkulunkulu ukudla kunokufa na? Kuyacaca ukuthi umuntu ovumile ukuthi uSathane enze lezi zinto. Umuntu uvula igap yokuthi uSathane enze lezi zinto. Thwake nanikade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalaleli. Uyabona ke mawuwehluleka ukulalela izwi likaNkulunkulu, yazi ukuthi empilweni yakho kusebenza amandla omkhathi. Lo moya usasebenza kubantwana bokungalaleli, kungaba bayakholwa noma abakholwa, basenkonzweni noma bekho enkonzweni, bayashumayela, bayafakaza, bacula, badumisa. Iqiniso ukuthi uma ungalaleli izwi likaNkulunkulu, namhlanje amandla omkhathi asasebenza kuwena. Into ezovimba lamandla ukuthi angabe esasebenza kuwena, uguqula impilo yakho, ungabe usalalela, ungabe usahamba ngokwezinkanuko zalelizwe zamandla omkhathi, kodwa ulalelisise izwi likaNkulunkulu. Uqaphele ukuthi uwenza wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Ukwenza kusho ukuthi wena usungena endleleni ezulwini, ngoba indlela ezulwini iyizwi, ingulizwi. Manje uma uchezuka ezwini likaNkulunkulu uphuma endleleni ezulwini. Uma wena ulalela uSathane noma ungalaleli izwi likaNkulunkulu njengokusho kwembhalo, usenkingeni yokuthi awuyi ezulwini. Into echezulile endleleni ezulwini ukuthi kunezwi noma lilodwa nje izwi ongazange ulalele yageje indlela. Wagejeka endleleni, mhlawumbe walalela izwi likaSathane, wagcina uhamba ngendlela kaSathane, wagcina usujwayela iphimbo likaSathane. Mhlawumbe nje usuzucabanga ukuthi iphimbo likaNkulunkulu, kanti unembeza wakho usungcolisiwe, usudungekile, awusakwazi ukuhlukanisa phakathi kwephimbo likaNkulunkulu nephimbo elivela kuSathane, ngoba vele uSathane uziveza eyingelosi yokhanya, uziveza ewusizo empilweni yakho. Yabona lapha enkosini uJesu wavela njengomuntu ozoletha usizo, ukuthi phela ngobulambile uzile ukudla, nanzi indlela yokuthola ukudla. Lapha ku-Eva wavele efika nosizo, ukuthi uyazibona ukuthi wena usenkingeni yokuthi awufani noNkulunkulu, awunjengoNkulunkulu, kanti uNkulunkulu amdala umuntu abe ngumfanekiso wakhe. Wathi uma ngaba nidlalana ngeke nife nokufa. Wayiqamba amanga. Yazi mhlambe nawe uSathane uyakukhohlisa, athi hayi lesono ungasithinta nje kancane uzobe uyosivuma. Ngeke ufe nje kancane nje ukuthi ukuzijabulisa kancane nje.
uyababona abanye bajabule kanjani futhi abantu aphakathi kwabo banjani futhi akukho umfundisi wakho la, akekho futhi uma wakho noma ubaba wakho indawo kuyona nje futhi noNkulunkulu uzo-understanda kulesi simo obhekene naso. Cha, uNkulunkulu ngeke understand ukuthi kwenzeka kanjani uthi wena unezwi lakhe efake izwi lakhe elingukuphila kuwe, wena bese ukhetha ukufa, ukhethe ukuphambana nezwi likaNkulunkulu. Kwake verse 3, esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo ngemvelo, singabantwana bolaka njengabo abanye. Yabona ke la kuthiwa sasihambe ezinkanukweni zenyama yethu. Unjalo ke umuntu ongena uNkulunkulu ngaphakathi kwakhe, indlela yakhe nje izomhambisa enkanukweni yenyama yakhe, izomenzisa lento ethandwa inyama yakhe. Noma ngabe uyazama ukuphikisana nakho lokho, kodwa inkinga ubuswa ngumbusi womkhathi. Umbusi womkhathi uzomenzisa izinto zenyama, abese ehamba enkanukweni yenyama yakhe, enze intando yenyama neyengqondo yakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi inyama nengqondo yakhe iyona esebusa lo muntu. Angithi bethu ufuna ukufana noNkulunkulu. uNkulunkulu uyena kufanele ngaba ubusa umuntu, kodwa umuntu usezosusa umbuso kaNkulunkulu ufako wakhe abese ehamba ngendlela yakhe, kanti yena akakudalanga umuntu ukuphila ngaphandle kaNkulunkulu kunokufa, ngoba inkosi uJesu iyindlela ezulwini, ngoba ulizwi, iyiqiniso futhi ngoba iqiniso vele liphuma emlonyeni liyizwi, aphinde futhi abe ngokuphila. Ngaphandle kwakhe akekho ongaphila. Ungacabanga ukuthi uyaphila njengamanje, kodwa ngizoqinisekisa namhlanje ukuthi uma ungenalo izwi likaNkulunkulu ngaphakathi kwakho lonke, uma kukhona ingxenye eyezwi likaNkulunkulu engasebenzi kuwena, kusho ukuthi kuwena kusebenza umbuso womkhathi, umbusi walelizwe. Usahamba ngenkanuko yengqondo yakho, usahamba ngenkanuko yenyama yakho, usahamba ngokomthetho wakho, awuhambi ngomthetho kaNkulunkulu. Uma uhamba ngomthetho kaNkulunkulu, uhamba ngezwi likaNkulunkulu, lelo zwi ngoba uhamba ngalo. Yabona makuthiwa uhamba ngalo, kufana nokuthi uma uhamba ngemoto, iyona le moto zokuthatha ukubeka lapha. Wena uhamba ngezwi likabani? Hamba ngezwi lakho, hamba ngezwi lombusi ungumqambi manga owalelizwe, noma uhamba ngezwi kaNkulunkulu uhlezi ezwini, bese izwi ngoba uhlezi kulona lithatha likuse phezulu kuBaba, likuse phezulu. Uma uqhubeka nendaba lapha kuverse 5 kuthiwa sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu, ungomusa nisindisiwe. Wenza siphile kanye noKristu, okuwukuthi siphila kanye naye ulizwi. Ulizwi kuphila kithi, noma uKristu uphila kithi ngezwi lakhe nangomoya wakho ongcwele. Yikho ethi umuntu odla inyama yami okuyizwi lakhe, aphuza igazi lami okumoya ongcwele, unokuphila okungaphakade. Ngithe ekuqaleni uNkulunkulu waphefumula kumuntu, umuntu abangumphefumulo ophilayo, kodwa ngoba uNkulunkulu wayesazi ukuthi umuntu ngeke aphile ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu, wayesuNkulunkulu wafaka izwi lakhe kumuntu ukuze umuntu as long as egcine izwi likaNkulunkulu uyaphila. Mhlazana umuntu eyeka ukwenza okushiwo izwi likaNkulunkulu uyafa. Masithandaze. Baba tunamanda siyabonga ukuthi uthumele izwi lakho namhlanje. Thina Nkosi alikubuyela kuwe lingakwenzanga konke lokho uthume khona.
obuluthumile Nkosi ezimpilweni zethu. Thina Nkosi liza njengemvula ethi mayinisela umhlaba ube manzi, wenzela ukuthi imbewu ikhule kuvele izithelo. Namhlanje Nkosi ngalamazwi esesiwazwile, ngiyacela Nkosi ukuthi enze umsebenzi oluthumela ukuthi liwenze. Ngiyacela Nkosi Jesu ukuthi usiphilise ngezwi lakho, sibambe lingabe lisaphuma enhlizweni zethu. iJerusalema lihlale enhlizweni zethu, thina sesiphunyukile enkembeni singabe sisabheke emuva. Sisize uNkulunkulu othona namandla ukuthi silondoloze izwi lakho. KuMakhubo 119 umhubi walo iculo nomihubo uthi, ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingone kuwe, ngoba ukona yikhona okudala ukufa kumuntu. Ukungalenzi izwi elikhulunywe nguwe Nkosi Jesu, ngoba wena uqobo lwakho ungilizwi. Umuntu ophambana nezwi lakho uphambana nawe, usuke sengasalaleli ubukhosi bakho, engalaleli ukuhola kwakho, engakuvumeli ukuthi ubuse kuyena, efuna ukuzibusa yena ngokwakhe. Lokho bese kudala ukufa, ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Ngiyacela uNkulunkulu othona namandla ukuthi uhawukele lona lo Nkosi ophambukile ezwini lakho phakathi kwethu, nolizwayo izwi lakho Nkosi ukuthi aphenduke namhlanje, ukuthi Nkosi angabe esalalela amanye amaphimbo, kodwa Nkosi alondoloze agcine izwi lakho, ukuze izwi lakho Nkosi limgcine azafinyelele kuBaba, ngoba kungezwi lakho Nkosi yamakhosi ukuthi sizofinyelela kuBaba, ngoba nguwe Nkosi Jesu indlela neqiniso nokuphila. Siyakunxusa uNkulunkulu othengcwele ukuthi usebenze ukuphila kwethu namhlanje, udala ukuphila okungaphakade Nkosi. Sisize ukuthi Nkosi singabe saba ngabantwana bokungalaleli, ngobulaka lwakho Nkosi kuphezulu kwabantwana bokungalaleli. Sisize ukuthi namhlanje uma silizwa izwi lakho singazenzi likhuni inhliziyo zethu njengalokho bakwenza becunule eMeriba. Nkosi yamakhosi awuthokozanga ngabaningi babo bafele ehlane ngoba abakholwanga nguwe, abakholwanga izwi lakho. Kanti Nkosi wena ufuna ukuthi sihambe ngokwezwi lakho, singahambi ngokubona nangokuqonda kwethu, kodwa Nkosi sihambe ngokuthi wena uthini ezwini lakho. Sihawukele somandla ukuthi silalele isililo silenze, senzele umusa nakulesi sikhathi uNkulunkulu othengcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.